Mwenye Okshange 2 goals against Kaizer Chiefs. Nanti Morales kupeleke manje yakena pakati boxena asipigana ni Tuva Kalagacha Azehlehlat Magwaza ephindelela Bradley Grobler Magwaza Grobler elihle igoli eliqhamuka ngapha uthengekile uPasekamako wangena ngaphakathi basebeligoba kamnandi abesikhukhune lathola uBradley Grobler TV imali noma ibhokisi awuthukhethe ibhokisi kuvele phuma Bradley Grobler enza nje Magwaza ephindelela 1 asikhukhune United sibeka lapha keSirino ayiveza kamnandi ufuna lapha ke-Lepo nanzilo nephopha siyayibunya phakathi ebhokisini Flavio da Silva, Ikosi Flavor, Castro Silino Calamasari Banega, Ogotama Poisano Ambulance will talk later, Siaimunya Lollipopa, Yasha TV, Yashibuf, Ishubu Sagwa, Sholawe, Yashibuf, Ishubu Sagwa, Sholawe, Yashibuf, Ishubu Sagwa, Sholawe, Yashibuf. Ishubusa kwa shono we Ishubusa kwa Ishubusa kwayo Kosi Flavor ifule akaunti yayo against Lamontville Colin Arosa nansi buya ke manje sisekhabeni sijinga ke noma ilodwa ke iphuzu lihlapha ayiveza kamnandi lapha ke usika Marisa keletso mahalwa sika Marisa ngqi pasapoti River Frostland Ipaoti asipigana beziphutha ke manje Ramala phakathi ebhokisini Bradley Grobler Kalagacha Nempasha Magwaza ephindelela uyayiva ke buku Johnny Bridgeway Premiership. Our Kano Ace. Magwaza ephindelela Bradley Grobler enhle ithenga lokusho selisebenzile iBaoti yena ke uRiver Frostland wakanga ke uLilepo ebefuna lapha ke Ox kodwa kwaphasa emuva uMiguel ke yena angazi ukuthi ke njoba eyaje engabheke nokubheka iphambana nabo asebemphambanisa nalo ke ibhola lathola uMagwaza ephindelela yadlala TV ke Brighton Ndlovu funa ke uBradley Grobler enhlutha kamnandi on his birthday Mosula ke lokuzalwa uthi ke ngendlela engayitholi present
ungaze ufunga ukuthi uyetekisini eMpumalanga ekhaya kube Mbhalehle ubhekana noBrendan Peterson iyadlala TV imali noma ibhokisi awuthukhethe ibhokisi kuvele kuphuma uThaba Monare ethulisa i-FNB Stadium uthi nje cwaka uyayiva ke azehlihla